Bafethu vele sihlale sithethisana sithukana kodwa ke sikhuluma iqiniso. Kuthini wena? Kumnandi sometimes guys emkipitweni. Ngisho usukukhile so kunangi logogo ethanda abafana. Kukhulu okuzayo. Sanibonani webo Kipito. Hayibo. Yakhala ke manje. Uyawazi umkipito omnandi kanjani? Angikipitile. Kodwa nani niyabona ukuthi amadoda awayikhiphi leyo chicken awasashadi. Angithi wena upage ifoni yendoda udetective wenza uphenyo. Mina ngasiwena ke mina. Uzoqhubeka kubaphenyeke lapha ekhaya iloda ngabakho kodwa bona bayashada. Ngazi wena kahle. Look at this. Uzoyapi futhi abangani bakho mase behamba bona beye emzini. Ababukeli bethu bawathumelile ama-video abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Kodwa ke ukukipita akukho bad guys. Akukho bad Jembuka nasi. Akukho bad at all. Igama nje lithusayo Nkosi yami. Igama nje kuphela lithusayo Nkosi yami. Yabona uthi dakiwe. Wena. Let us look at the evidence. Kipiting, kipitong. Hayi bu. Ngivumeleni ngixwayisa umuntu okipitile namhlanje. Hayi, ningixolele ngeindaba zabantu. Uyabona yikho into engithanda njengomkipito la. Ngifuna ukunitshela. Okay. Ungichaza mase ufika kuleli izinga lokuthi sekumele umfana lobona. Bese vele ethenga imoto. Imoto yamaphupha akhe. So Yeah boy.